Awusuka madoda siyabuya ngempela njengamanje ku part 2 sikhuluma ke lona lolu daba ngempela olubalulekile kakhulu lokufika komakoti lokufika kukamalokazana ekhaya la khona ngempela ethi umesangena hayi kucule kuthiwa uphumulilizele wemamezala wemamezala angena umakoti ekhaya sisuke sinamathambo esipokwe abantu bengabe besagiya njoba babekade besagiya esangena umakoti cha kukuningi ngempela ke esesike sathi ukubuka ngaphambili kodwa ke asimile siyaqhubeka sisakubuka futhi ke nokunye ngiyafisa ke la ukuthola ukuthi ke ngempela in spite of everything le esesixoxile ngayo yipi ngempela kahle ke indima okufanele idlalwe umkhwenyana ukwenza isiqiniseko sokuthi ubudlelwane abufi phakathi kwakhe nomndeni wakhe nomakoti wakhe ngoba ngiyakholelwa ukuthi kona kufanele kube khona irole angayidlala ngoba lento ayibi i-challenge ayibi khona kumamezala kuphela nakubo aunty iyaba khona i-challenge ake ngenze example uthola ukuthi nangu ubhuti loganiweyo ubekade ebenzela mhlawumbe yonke into ekhaya ngoba ngithi imali vele ibibheke isidingo zakhe nezasekhaya kuphela manje ngoba sekukhona umunye umuntu futhi okhona useyoqalo wakhe umuzi noma useqalo wakhe noma usenawo already wakhe umuzi vele obvious ngeke indlela abenza ngayo isafana exactly ngoba naye usenowakhe umuzi usenezakhe ingane kuzothi ukuncipha bese begcina oanti nomalume nobani sebeyalwa manje balwa nomakoti ezini umakoti owenza ukuthi angabe esenza ngendlela bekade ke enza ngayo ngoba ireality yona iyasho ukuthi ngeke kodwa kona kuze kube kusafana exactly ngendlela ubekade kwenzeka ngayo izinto ngabe ke umkhwenyana kuleso simo esikanjalo kufanele enze njani because uyawuthanda umndeni wakhe nomngakhe futhi uyamthanda. Ngiyakuzwa macingwane ithanda ukuba deep ke le ngoba la sesikhuluma ngabantu ababili akufanele akhethe kubona sikhuluma ngomama nomndeni wakhe wonke sikhuluma ngonkosikazi umkhwenyana basically kufanele ukuthi azame ngayo yonke indlela ukuthi boba yombili lemndeni umndeni wakho omusha okhandayo nomndeni wakho wasekhaya kubalance yes angeke kuze kufane encamashi but kufanele futhi aphinda ukukhumbuze wonke umndeni wakho uphelele ukuthi njengoba ngithatha unkosikazi khumbulani senginonkosikazi so izinto ngendlela ade ngizenza ngayo ekuqaleni sezizohluka because sengithatha unkosikazi manje so uma ngabe bekuyinto yakhe ukuthi njalo ngenyanga upha umama igift besides ukumthengela ukudla besides any other responsibility anayo sekufanele ukuthi azame ukuthi lokho noma ekwenza ungasabi into eyenzeka kanjalo understandise uma wakho ukuthi as much as bengikade ngikhona ukuthi ngikuthengele isipho every month khumbula ke manje ukuthi senginomndeni engiwakhayo therefore mhlawumbe ama gifts sekuzokwenzeka kwesinye isikhathi iyeqa inyanga noma ezimbili uphinde uthole something ukuze akhumbule ukuthi naye he has another responsibility manje eceleni yonke lento idinga ukuxoxwa akusinto engazi benzima kumkhwenyana amayezohlala phansi ikhulunywe futhi nabo obhuti bakhe nosisi bakhe kufanele bakhumbule ukuthi nabo ngelilanga bazoba nawo amakhosikazi abesilisa bazoba nawo amakhosikazi abesifazane bazoba nabayeni angeke bakuthande okuyokwenzeka kweyabo imishado uma ngabe bezohluleka ukuhlonipha umshado kabhuti wabo then kusho ukuthi neyabo imishado fanele ba expect ukuthi ayizi ukuhlonipheka because ekugcineni unkosikazi nefamily takes priority noma ngabe kuthiwa izinto adubenzela zona ekhaya beziningi kangakanani ziyalimithwa uma ngabe sowuthatha unkosikazi ziyehla ayikuthi ziyaqedwa nya but kodwa seziyehla zizama ukuthi zi-accommodate lezi ezintshe ezifikayo lo muntu phela osekhona ufikayo omusha yes hayi kuyezwakala inamandla ngoba ake sithi nakho uyakhala nomakoti naye ngapha abakini bathi nginje nomndeni nawe uyakhala umakoti usenza u1 no2 no3 no4 no5 no6 no7 no8 no9 no10 umkhwenyana wenze njani esimini esikanjalo umakoti uyakhala umndeni uyakhala bakhala still umakoti ukhala ngomndeni nomndeni ukhala ngomakoti wenze njani umkhwenyana ake ngiqale ngokuthipha umuntu wesifazane okay sisazongena
ohlwini lomndeni ukuthi yena umndeni kufanele wenze njani nomakoti naye futhi wenze njani. Ake sibuke nje umkhwenyana isinyathelo yena kufanele asithathe. Ukhala umama kukhala umakoti. Khala umama khala umakoti. Umkhwenyana yena wenze njani ukuzama ukuthi ngempela isimo singahambi kahle. Sazongena nakulabo abanye. Okay, umkhwenyana mangabe unkosikazi wakhe ekhala. One fanele aqale eze ukuthi njoba ekhala nje ukhala ngezinto okufanele akhale ngazo yini. Ngoba kusho ukuthi naye kungenzeka abe ngoba kungenzeka ukuthi ekukhaleni kwakhe ezinye izinto ayikhalelayo kahle kahle azinaso isidingo. Ake ngibekise mhlambe ngokuthi amachoza la ekhaya unabo abantu ahleli nabo besifazane kodwa mhlambe abangawenzi agcine enziwa uye yedwa. Uma uzoshada unkosikazi usuke wazi ukuthi kungenze kufike ekhayeni labantu abakhuthele noma ekhayeni labantu aba-average noma abantu abangenzi lutho abayivila-phelayo besibeke nje ngembaba. So kufanele ukuthi uthi mawuya uye with an open mind ukuthi la ngiyakhona kungenzeka ukuthi ngizofike ngisebenze nje lize lishona ilanga ngingalitholanga usizo, ngenzeka ngisebenze futhi ngilithole usizo. So fanele ayibheke izinto akhala ngazo ukuthi ingabe izinto ezilungisekayo ezingakhona ukuhlalelwa phansi zisolve noma izinto vele angeke azayishintshe ngoba njengoba usho nje ukuthi asilibeke ngembaba. If uvilapha noma ngabe kuthiwa kushadiwe noma kushadwanga uvilapha nje uyavila. Kuqala la kuwena kuqala ukuthi angithandi ukuvila. Mangafuna ukuvila therefore I will start practicing ukuba isikhwishikhwishi then uzokwazi ukuthi umaintain lelo khaya. But if ukuthi akusikona kuwena ukuthi awuyithandi lento yokuvila then uzohlala nayo vele for a very long time ngoba awuyiboni into wrong ngayo. So naye unkosikazi mayifika kuleli khaya efike ekhayeni labantu mhlambe abayihlalela abangamind nje ukuhlala endaweni emdaka fanele yena mangaba akayithandi indawo emdaka azi nje ukuthi uzosikunmaka whether it's 7 days a week or it's 1 day kuze kushona ilanga emile. So be it ngoba uze la yena akazanga ukuthi uzofike ashintshe indlela abenza ngayo lokho. But yena uze la ukuzosiza umyeni wakhe to live a better life and akhe lakhe ikhaya. Khumbula that's why ngithe ekugcineni uzohamba. So mangabe laba abazwani ubuclean uzoba cleanela while she's there. The minute she goes then the house will go back to where it was prior to her arrival. Okusho ukuthi ekugcineni mangabe vele bekuyikhaya elivele elingazwani nokusebenza uzolishiya nayo libuyele lapho kuleso simo. Kodwa makuyikhaya okubanjisenwe kulo ukhala kwakhe kuzoba kufanele ukuthi umnyeni akucubungule ukuthi ukhala ngani unkosikazi wami. Mangabe izinto ezibonke akhala ngazo zimnikeza vele iattention kufanele adile nazo then abe nendlela ukuthi how do I handle these things. Mhlambe ukhala ngerelationship yakhe nomama ukuthi ayakheki mhlambe umama uhleka maye khona athi angahamba umkhwenyana umama sale abayenye into kunkosikazi that needs attention obviously. Kuzofanele kuhlalwe phansi kubuka ukuthi inkinga ikuphi kuze kube nalokuthi mangikhona kuba mnandi mangingekho akubi mnandi kusuke laphi. Kodwa ke sithi ukhala nje into zama-chores cha lezi ngeke into ongeke nje wazi wayishintsha because if that house is like that then ukwakho ukuthi wena wenze lokho okuzele and wenze oku-right. Inhlonipho kodwa nje ihambe phambili. Yazi yanamandla into oyibalulayo ukuthi okay kusho ukuthi nawe njengendoda kufanele ucubungule. Ungaveli nje uqhamuka usuyavutha usungena necapha usuthatha whatever oyizwile without nawe ukucubungula phela and up to apply your mind entweni esuke ishiye ukuthi kodwa ke lento akhala ngayo ngempela ngabe yinto ngempela engazi ngempela imenza akhala. Ungareport yonke into uyabona ulungise yonke into make nje kwenzeka iphutha ingane lagqoba mhlawumbe umeklini usiyakhala nawe usungena kakhulu kulento okunye akube nje izinto ngempela ezincane ayikuyezwakala. Singafisa ukwazike ukuthi indima iyiphi indima kumele idlalwe umndeni ekutheleni ubudlelwane bukamakoti nobhuti naye umndeni bungamoshakali ngoba kuyenzeka nawo umndeni ngempela uthola ukuthi ke hey usuba unreasonable kumakoti mhlawumbe uyademanda izinto akwazi ukucela akwazi ukukhuluma budlabha uyabona nje izinto ezinjalo mhlawumbe abanye uthothi auntie womalume bashiya ingane abazinake abazigezi bathi awuyobona umakoti ayihambele umuntu azayibuyele ngesikhathi abuya ngaso ngoba utheni uyobona umakoti like umndeni
muphi indima umndeni nawo kufanele uyidlale ukuze le relationship isebenze labantu baqhubeke bahlale ndawonye njengoba beshadile? Hey Macengwane, umndeni une-task enkulu kodwa engenkulu. Okay. Mangithi inkulu kodwa ayinkulu. Abanye abantu bayakulula ukufunda ukuhlonipha. Kwabanye abantu ukuhlonipha ubona ngathi umuntu cha ngeke mina ngamhlonipha umuntu omunye ngingamazi, ngingazi ukuthi uvelaphi. Kahle kahle inhlonipho vele akusinto oyiphoqayo, uyayisebenzela. Kodwa noma kunjalo siyasifundiswa emakhaya sonke sikhula ukuthi hlonipha. So umndeni one kufanele uhloniphe isinqumo sikabhuti sokuthi sengilethe unkosikazi. Number 2, umndeni uadjust ekuthenini there's a new member in the family. Umndeni uzicommit ekuthenini sizomamukela lo sisi ofikayo la ekhaya and sizozama ukumfunda simqonde ukuthi uhlobo luni lomuntu wesifazane, ngoba awukwazi ukungibuka ngaphandle bese udecide ngami ukuthi character yami injani ungakangazi. Udinga ukuyinika isikhathi okusho ukuthi they need to devote themselves ekwakheni relationship with the new member of the family. And mabebakha lobuhlobo babakha in a sense ukuthi akuna attitude involved. Babakha in a very lokhuzane harmonious place where akekho umunye ozothi mayembuka nje ethi sathi ubakha lobuhlobo kodwa une attitude why doing that, because angeke bakheke once nje ngo day 1 efika wathengena wabuthi nje soke sibone khohlwa ke there's no relationship ozoyakha usuqale ngaleso statement. But mawuzothi wow ubhuti wamthatha usisi ake simazi kahle, sifunde ukumthanda, sifunde ukumhlonipha, sihloniphe even ama choices zakhe awenzile ubhuti ukuthi ngikhethele umuntu wesifazane ukuba unjani ukhethwe uye, i choice yakhe, umthandile, nina njenge family nikhona ukuthi nimsupport and nimkhulekele ukuthi umshado wakhe nje ube impumelelo. So what above everything you have to try and make a good relationship nalomuntu ofikayo. Hayi kuyezwakala inamandla kakhulu. Ake sibuke indima emele idlalwe ukotiza njengoba nayo ingena lapha ekhaya ukuze ubudlelwane busebenze kahle. Iyiphi indima ukoti ekufanele ukuthi ke ayidlale? Umakoti umelwe ukuthi akhumbule ukuthi njengoba ekulelo khaya, why is she there? Uzokwenzani kulelo khaya? Bayini laba bantu afikela kubo kuleli khaya kumnyeni wakhe? Remember njengoba efika unkosikazi kuleli khaya ufikele ekhaya angalazi azikulo umnyeni wakhe. Okusho ukuthi kufanele ayinike isikhathi sokufunda obhuti bamyeni, afunde osisi bamyeni, afunde umama womyeni. Sekuyaphela kodwa ukuthi bonke labantu abakomyeni. Sekufanele umakoti akhumbule ukuthi osisi bami laba, obhuti bami laba, umama wami lo. Noma ngabe akamzali biologically kodwa fanele kuphume kuye ukuthi umama ezala athi umama, ukuze naye umakoti angeke athi emfunda amfunde with the attitude yokuthi she's not my mother after all. So she cannot tell me ukuthi how to run, what to do, how to run my marriage and all that. Figure with the attitude yokuthi ngize kuma ongizalele lo myeni. Therefore I need to respect this woman ekhayeni lakhe and ngimnika indawo yakhe. Ngithi ngibakho ubuhlobo naye ngenze sure ukuthi ubuhlobo bethu bakheka endaweni engenako ukuthi akangizali akuyena uma wami. And secondly umakoti fanele azame ngayo yonke indlela ukuthi mayefika kulelo khaya uyabonisa ukuthi ubuye ekhayeni afundisekile kulo. Kusho ukuthi inhlonipho ithathe ipriority in her life, ukukhuleka kuthatha ipriority in her life and enze sure ukuthi uyawuvikela umndeni wakhe, ngoba lo mndeni wakhe imuphi owakhe ngoba uthathe umyeni kulelo khaya. So sokumndeni wakhe okusho ukuthi izinto ezenzeka la ekhaya uyayiprotecta njengonkosikazi, akahambi discussa izinto zakwakhe nabantu bangaphandle abazogcina kusasa sebebuka yena umakoti njengomuntu ongalungile just because wenzeni ufike kuleli khaya wangasazi wangayazi irole yakhe, wangakwazi ukufanele akwenze njengomakoti. Akhumbule futhi ukuthi indlela yokukhuluma nabazali bomyeni wakhe injani, uba addressa kanjani ama in-laws akhe. Akupheli ukuhlonipha
ukuhlonipha whether ufika ekhayeni labantu abafundile noma bangafundile ngoba la emshadweni uyahamba uthola ukuthi wena udokotela as the wife kodwa uyoshada umyeni mhlambe ofundile kodwa abazali abangazange bafunda so kufanele ukuthi mawufika kulelo khaya ungafiki nobudokotela lobu oyibo wena fika kulelo khaya njengendodakazi ezogana le ndodakazi ezohlonipha abazali bomyeni ukuze nabo bayihloniphe khumbula it goes hand in hand. So if you give respect, you will get respect. But if you give attitude, you will get attitude. Wow, yaze yanamandla kushuthi ngamanye amazwi lokho okutshalayo nawe lokho okureceivayo nawe lokho okutholayo ungasheshi ukcriticize uthi mina bangifuni la ekhaya mina bangifuni wena uke walikhipha yini uthando kuqala ngoba at times as people siyashesha ukubabona abantu abangasifuni siyashesha ukubabona abantu abazondayo but singazibuza ukuthi mina njengoba sengibona abangizondayo nje ngike ngalikhipha yini uthando kwanayo mamezala asho athi akangifuni umakoti wena mamezala uke walikhipha yini uthando ngowamenza yini wabona ukuthi uyathandwa kuleli khaya ngoba fanele kuhambisane njengoba ngisho ukuthi mawunginika okuhle fanele ngikunikeze okuhle nami kodwa awukwazi ukuthi mina sengikuthanda ngayo yonke indlela engikhona ukukuthanda wena njalo nje ungizwisa ubuhlungu vele ngizogcina ngibone ngazathi angithandeki lelo khaya sengikhulumela wena mama zala mhlambe wena oyithanda indodakazi kodwa indodakazi hayi cha impela cha ngazathi ngayihlalela nje nomyeni wayo kuphela then kuzobanzima vele for wena mama zala ukuthi ugcina ukhululeka ngaleyo ndodakazi same goes with intombazane uma ukuthi yona basathe yamthanda umama nje mayiqhamuka nje unyusa ikhala libeke lapha then kuzobanzima for them to have a good relationship so into ebalekile nje ile ukuthi bakhumbule bobabili labantu ukuthi ngumakoti la ekhaya but ngiyindodakazi la ekhaya so therefore ngimele ukuthi ngilithathe lekhaya njengekhaya lamelisha ngiliphe loluthando bengilikhiphe ekhaya la ngibuya khona hayi inamandla kakhulu siyabonga uyabona nje ngempela sesivele sathi we left no stone unturned ake nginikeze nje amazwi ukuthi ke ugoqe kulona leli udaba kulesi sihlokwane besikhuluma ngaso namhlanje ngingakagoqe emacingwane kunezinto nje ezimbalwa engifisa ukuthi ulokhuzane umyeni azame ukuzenza kuma wakhe ukuze i-relationship yakhe nonkosikazi wakhe ingagcini imoshakala umyeni umelwe ukuthi amtshele umama wakhe ukuthi uzizwa kanjani umelwe umyeni ukuthi akwazi ukubeka unyawo lakhe phansi ukuthi cha lokhu it's not going to happen lona unkosikazi wami futhi fanele azame umyeni ukuthi ama-quarrels abakhona phakathi kwamama nendodakazi akathathi sayidi lamuntu ngaso sonke isikhathi fanele ezweleli bese namaye eluleka noma esolva abe umuntu o-neutral ukuze ukwakheke kuleli khaya kunokuthi kube khona ogcina ethi akuyafana ukureporta kulo mosi kuyafana uzovesa thatha iside likankosikazi wakhe ayikuyafana ukureporta kulo uzothatha iside likama wakhe so kufanele yena ngaso sonke isikhathi azame ukuthi athi keep calm and make sure ukuthi he's got all the facts right then akwazi ukubalansisa kanti futhi naye futhi umamezala ukuze abe ne-relationship right nonkosikazi wakhe kumele ukuthi naye azame futhi ukuthi abe umamazala okhumbulayo ukuthi ekugcineni kufanele kube ikhaya elijabulile ekugcineni umyeni indodana yakhe kufanele ukuthi ngayisoli ukuthi ngaze ngamshada umuntu anabantu ngamshadela ukuthi ngizomphatha kabi same goes with osisi nobhuti nabo bamele ukuyi-accommodate i-relationship kabhuti wabo nomshado kabhuti wabo bazi ukuthi kubalekile ukuthi benze njalo ukuvikela umshado wabo nabababili abashadile one kufanele bafunde ukuprioritize izinto kunezinto kufanele ukuthi bazenze zibe yipriority empilweni yabo okusho ukuthi mangabe abakabi nezingane firstly fanele ba-prioritize eyabi ifamily abazoyikhanda before be-prioritize ama-parents wabo secondly kube nama-boundaries abawabekayo njenge-couple ukuthi cha siyahamba kodwa sipiki la noma behlela izinto
bayihlele in advance. Let's say bafuna ukuthatha iholiday, take their time, plan properly and do what they need to do, but do it as a team. Futhi bahlale be open minded ukuthi singathi sesihlelile kube khona into evelayo. Ayithi nayivela leyo nto le ingabe sithikameza izinto kugcine sekungasekho mnandi, mhlawumbe ugcine nonkosikazi sethi ayivele lezi zinto zakini njalo mangihlela ukuhamba nawo for holidays ziyenzeka bese iphazamisa yonke into. Bakhumbula abasemndenini kamkhwenyana ukuthi ikhapuli le noma ingahlala nathi unyaka wonke isalungisa kwakho wawumuzi iyayidinga iprivacy. Iyadinga ukuba ifamiliarize yodwa ibe nendlela nayo ezakhela ngayo. Usho ngamagama bangagcina umama unkosikazi bemhlalisa ekitchen kuze kuvama umusa just because usasela kuleli khaya. Fanele bakhumbule ukuthi naye phela uze kumyeni wakhe, okusho ukuthi mayise kwenzile okufanele akwenze mali bamdedele abe nesikhathi nomyeni wakhe ngoba ushadile. So uze kuyena enuzela ukuthi azokwakha ikhaya nomyeni wakhe. Bangali ngoba once kwaba naleyo nto le kulindeleka ukuthi yonke into ihambe according to their expectation. Kanti mabazi ukuthi nayo uyayidinga iprivacy bazokwazi ukuthi nabo bakhe kahle masishane futhi bajike basheshe babashiye ekhaya. Okugcina ukuhlala nabaka bomyeni wakho umuntu wesifazane akulona iphutha lomyeni wakho, akulona iphutha lakho. Konke kulala ekutheni namandla eni ngaleso sikhathi angakanani. So akungakwenza ukuthi mangabe ningakahambi ugcina usungasawufuni lo mshado noma sekufanele ushayise emsebenzini uye ekhaya uthi nje oh Nkosi yami noma mhlambe okunye ngiyaxolisa ukunqundula ulimi ugcine usukhuluma amazwi amabi kumyeni wakho kodwa wawungihlalisela nje kini wawungakhe ingane wawungangakhela ingane wamumuzi akhohle ukuthi phela uqale ngokubeka imali ukuthi akulobole right akhiphe zonke imfanelo nishade which is expensive. Kuzoba nzima ukuthi all of a sudden ngokusheshsha futhi nomuzi ngokunjalo egcine sekukhohlwa lokho esesha amazwi amabi amanye amazwi uyawasha ungabanaki kodwa leyo nto iyahlala usokhaya okuyena usuke ewumnyeni wakho ngoba naye usuke ezamile nize nifike lana ikhona. Uma wena uzothi ngoba nakho usuba nama challenges uyahlukumezeka ekhaya engabe ucommunicator kahle sibone ukuthi izinto silungisa kanjani wena usuvele uyabhozoma ushamazwa amabi khona ukuthi uyahluleka yini kade ungangakheli wamumuzi. Kubaleke ngempela ukuthi unkosikazi accommodate umyeni wakhe when it comes to that part where besazama ukwakha angabe sevele yadikibala ibekwa engazi ukuthi ikhona lento ayijahile noma ikhona lento ade ayilindele enkulu ekubene sazi simi ngoba msho manisashelana niyaxoxelana zonke izinto. So noma seniplan umshado nisuke nixoxelana awufika umshado nje kuwe as a surprise usuke wazi kahle ukuthi ay umyeni wami use intention yakhe umuntu engithandana naye usefisa ungenza unkosikazi. Therefore kusho ukuthi fanele nani ukuthi niphume niyodle ema restaurant ngikulimit manje ngoba lo baba useplan ukuthi angishade. So udinga ukusave every cent he gets ukuze sigcine sifikile la ezingeni lokuthi sishade. So fanele nje uhlale une open mind wena umuntu wesifazane ukhumbula ukuthi akayedwa umyeni kulomshado nibabili nizobambisana ukugcina une relationship right noma mazala wakho. Always ungamshinga phandle, iba polite as much as you can. Funda uzama ukumfunda, usichithe isikhathi noma mazala wakho mangabe ukuthi uyakhona. Let's say for instance awusebenzi, yenza ama chores uqede ugeze umenze lo menzela kona. Maningasenzi lutho nje hlala naye uzomazi uzomjwayela uzowazi nokuthi uthanda izinto ezinjani no-communicator naye uzobalula mawulokuhleli naye enokuzokwenza ukuthi umbone noma engekho right emoyeni because usuhlala naye usuyamazi ukuthi hayi maye nje hayi uphatheke kahle maye nje ayikusho khona uwrong okhona sekulula nokuthi umbuze mama khona yini okurong emzimbeni wakho noma khona yini okuphethe kabi then nikwazi ukuxoxa. So it is important to have a good relationship nabantu osuke usuyohlala nabo njengomakoti. Hayi kezwakala inamandla kakhulu yazi nje angazi sengivele angangazi nathi madoda kuningi esicoshayo siyafunda ngeindlela zonke. I hope nabalele bayafunda ngoba nansi imqhafazo iyangena ngeindlela zonke. Angazi noma khona yini okunye oku-additional ongafisa ukuthi usivalelise ngakho. Ngibonga ithuba amacingwane engiphinde ngalithola namhlanje ukuthi ngihlale nabalaleli bo-Abseko Christian Radio Station where hardship bows its knees. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ninike ithuba lokusilalela
engingakusho nje ekugcineni ukuthi ave kumnandi ukuphana uthando, kuletha ukuthula okudlula ukuqonda. uNkulunkulu besenza izimangaliso kulelo khaya. uNkulunkulu anibusise. Amen. Siyabonga kakhulu nawe uNkulunkulu akubusise. Ngathi uyazi ukuthi sithema sivula nje lenkundla sayivula ngalo lelo vesi lokuthula nothando. Hayi maye weNkulunkulu uyabahambela abantwana bakho phambili. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi ube nathi kuze ke kube yisona ngempela lesi sikhathi. Sahle nayo Macingwane uNdaba Ezitha uyayesa omkhulu kusoke leso sigayigayi sakho esinamandla somsakazo. Hayi uyabona njengamanje ke isikhathi sethu siyabaleka ngempela siyagijima. Njengamanje ke sothi khulukuqu engomeni bese siyabuya sithatha imqhafazo yakho sizwe ukuthi bathini abalaleli abahlezi nathi abusekho.